Sinibingelele sinamukele ohlelweni lethu olusha lapho esihlaziya khona imithetho. Igama lami Mnotho Isibongo Ngcobo. Lona ke episode 9 la sizohlaziya khona imithetho yosuku olusha. Sivele singene namhlanje umsebenzi. Unumber 1 wethu wemithetho yosuku olusha uthi okukuhlule izolo uzangakwenza kangcono namuhla. Okukuhlule izolo usangakwenza kangcono namuhla. Lana ke ngiyazi ngihlezi nje ngiqala ngokuthi sinenkinga. Vele umsebenzi wami ukulungisa zona izinkinga noma ukuyiphungula. Sinikeze ubhuti la ithuba lokudlula. Yes. Ngeke ngikhathe le party siyaqhubeka. Okukuhlule izolo usangakwenza kangcono namuhla. Lokho bafethu yazi kunabantu ave kungiphatha kabuhlungu ukuze umuntu ethi awungeke nje mina awungade ngizama awungeke nje mina ngeke wena ukuthini phezulu umuphi lo ongeke mina usho ukuthini ungeke mina kusho ukuthini yazi kubuhlungu ukuzibambezela ngempumelelo yakho kodwa ungaboni uhlezi ugxeka ezinye izimo eziphambi kwakho noma izinto ezenziwa abanye abantu kodwa uyibuki wena indlela oziphatha ngayo uma ngabe wenze lokho okuzokuphumelelisa inkinga leyo nto leyo ave ngiphatha nje kabuhlungu ukuze umuntu uthi awungeke nje mina hayi ngikwazi mina hayi man efethu wafela emhlabeni ungazi lutho konke okwaziyo namhlanje ukufundisiwe noma kwenziwe phambi kwakho noma kuthiwe kwenza noma uzenzele wena noma athi uzenzele wena kodwa lokho ukufundisa ula emhlabeni so ufika ula emhlabeni ungazi lutho yini ke sikwenza ukuthi ungafuni ukufunda izinto ezimayelana nawe nala ufuna ukuthi uye khona nanokuzama ukwenza umehluko osukwini uhlezi nje mina anuyekeni ungeke mina bafethu umuntu wesilisa umuntu wesifazane sife sisodwa kuyafana yekeni leyo nto yangeke mina ngixolise ngehlise nomoya ukuthi nje ngivuselile ukuluku lento abantu abavuma ukuhluleka bengazamanga yabo le nto le ayikho mnandi lento ukuthi wena njalo uyawangabaza wakho amandla kubuhlungu ukubona umuntu ezingabaza engazami ngokuphelele kodwa kulula eshesha futhi nokugxeka izinto mazingahambi ngendlela ayimnandi nje leyo nto sengwehlisile kumoya ke kodwa ngiyethemba uyangizwa. Number 2 indlela ozizwa ngayo ngeke ihlezi ifane osukwini kepha ukwenza okuhlelile. Okay, number 2 indlela ozizwa ngayo ngeke ihlezi ifane osukwini kodwa ukwenza okuhlelile ikona okumqoka bafethu ake sikuphile ukuthi into ebalekile impumela ukuthi ukhuzeke kawungaki lokho singathatha izifundo ezithole kuqhuzuka kwakho asinendaba ukuthi uweka u35 ukuze ukwazi ukufika kwi4th floor. We don't care ngaloko bafethu, we don't care because egcina konke uwena owazi ukuthi ufisani, uwena owazi ukuthi usebenzela ini. Yenze leyo nto leyo osimoshelike thina isikhathi esesikholelwa kithi namandla esinawo kufezela ethi kusasa libe lusixina ngokuthi hayi nje namhlanje angizizwa kahle efethu ungazizwa kahle wakha kube insuku olulodwa noma ezimbili uma ukuthi zi more than 3 lezo insuku kube uthi usesibhedlela ke usemashidini amhlophe yabo kodwa leyo ukuthi awuzizwa kahle kodwa ukhona ko TikTok uyakhomenta comment ungaphili ulwisa abantu abazama ushintshe empilweni yabo inxa ukuthi wena unokwesaba. Yazi kunenye comment lapha ku Facebook engeke ngayithola umfo lapha ngangenze nje inwele yabona ngilukile ucomment uthi hayi umuntu wesilisa akaluki wara yabo Hayi mina lalela webhodi.
lento abakusabisa ngayo ngakini bekuhlale bekugxeka kuwe bethi ungayenzi ungayifaki la kimi sengayiphunyuka mina ngoba sengiyazi ukuthi okumqoka iloko kufiswa yimi ngoba abantu bohlezi bekhuluma futhi ngeke uzulawula ukukhuluma kwabantu ngoba noma wenza kahle kukhona bohlezi bekugxeka. Impendulo yakhe yaba ukuthi hawu bafo hey yazi ngiyabona enceze manje bengijokhela nami ngiyafisa ukuthi bahlezi bengigundise ekhaya. Angithi yabona inkinga ikephi uthatha uvalo lakhe nokwesaba kwakhe uzokufaka kimi uzokuphoqa kimi ngenxa yokuthini labantu abakwenze kuye bamnqobile baba nawo amandla okumlawula ukuthi izinto azenze ngalendlela abafisa ngayo kodwa lokho akufisayo yena athi ukukuphungula kancane noma kuhlehlela. Yabona manje ke sengizama ukuthi kunabantu abalula ukukhuluma izinto abangaziqondanga ngoba naku zashiwo kubo nabo sebezama ucindezela thina. Ngeke ulunge ngeke nje ulunge ngeke phinda uzame futhi namanje uyongithola ngikutshela ngithi kuwe indlela ozizwa ngayo ayibalekile kangako okumqoka iloko kufanele ukuthi ukwenze usukwini enza kona ke mfethu ukuthi uzobona ushintsho empilweni yakho. Yes. Number 3 zijwayeze. Number 3 uthi zijwayeze ukucabanga ngawe uhlolisise indlela owenza ngayo uyeke ukwenza okukuphazamisayo. Zijwayeze ukucabanga ngawe uhlolisise indlela owenza ngayo uyeke okukuphazamisayo. Yekela mfethu kulibele uhlehlisa mfethu yabo lento elegama lesingisi lide nje futhi kodwa ngiyakwazi ukulibhala ke okubalekile lokho. Procrastination isifo esibhedayo emele ngabe bafethu ngoba wekho amaphilisi ukuthi abantu baye ukuprocrastinate. Ikephi indlela yokukuyeka lokho isekuthenini yenza okuhlelile wakuhlelo yakwenza ungayihleli into ongeke uyenze uzimoshela isikhathi. Bese leyo mawukuthi futhi awufune ishintshe empilweni yakho kulungile mfethu hlala kanjalo siselisele ebhanoyi leni. Njengoba ngisasho azi belisho ukumphazamisa nami sengicishe ngayidumela. Njengoba ngisasho ke bafethu ukuthi ake uhlolisise ukuhamba kwakho mfethu uqaphele indlela ocabanga ngayo njengoba ingekho ke into yokulapha lento yokuhleza uhlehlisa into yokusiza kuloko ukuthi wenze lokho kuhlelile Nkosi yami usuku nosuku. Keep showing up guys, keep showing up. Emphumela nalaba abantu obabona sebela babekutshela bahlezi kulula kuma interview ufike kanjani la ukhona hayi consistency bese ucabanga usibana amanga hayi iqiniso kuphela kuze mina ngiyakutshela angithi ngiyahamba leyo ndlela manje ngihamba nawe lezo lo angifuqa amanga akumnandi mfethu ushaya video 9 minutes 7 minutes 12 minutes uthole 7 views but you have like boma 1.5 subscribers akumnandi kodwa ngenxa yokuthi kukhona ibona laba abayisikhombisa noma abawu14 abakulalelayo nama likes awu3 iyakhuthaza leyo nto ekuthenini uma uyibuka esikhathini esizayo kuyobe ngazi ukuthi lesi sikhathi engidlula kuse manje senzekanga kuyobe sesumlando uma kuphela mina ngiqhubeka naloko engikholelwa kubona phela. So uphumelela kanjalo ke empilweni uphumelela ngokukholwa nanokuzinikela wenze ukukholwa ukuzinikela wenze impumela uzokufica ngendlela izobambisana nawe ungangabazi lokho. Number 4 wethu ke bafethu uthi mukela amandla number 4 uthi mukela usuku njengoba lunjalo ukhulekela amandla okulunqoba bafethu yonke into iyacela ngaphambi kokuthi uqale usuku kuhle uliqala ngomkhuleko ungakhohlwa futhi ukuthi konke okuzokwenzeka awukulawuli obhekana nako kodwa ulawula okwenziwa isenzo sakho. Ngikhuthaza kakhulu ke bafethu ukuthi
usuku ake siyekeni ukuliziba nanokuthi sibe sinezinto ezilindeleke kithi osukwini kodwa siba abantu ababuswa ukuhlehlisa izinto yabona. Limukele usuku njengoba lunjalo okhulekela amandla okunqoba nokwazi ukwenza lokho kulindeleke kubo. So yiko ngikukhuthaza kakhulu ke bafethu ku-episode yethu yanamhlanje. Bakwazi ukufika la ekugcineni, siyabonga kakhulu. Please make sure you like, comment, subscribe and share.